Ukuzwa msizana hayi uyasenza usenzeke nje uphinde ungene lapho uthi hayi ngivumi manje unedlozi lami liyakhala angithi uma wakho ngoba nina phela ni right mina ngisihluleki nje sentombazana ngithi esidakwayo sibuya sesiba ngumsindo. Oh wena isimo masinje ubona ukuthi ngcono ukuthi uhambe uyocasha kancane. Sindani simo ngihambe kancane ngingafundwa kini mina. Ungazolitshela isimo masinje konke kwenzekile kwenzeke ngemuva. Futhi vele vele ushawo 100k. Yabo. 100 Phela njengamanje na assistant shisayo la ngane bolonto. Suhlela mfethu yabo. Zoqhamuka ndaba mfethu bayakufuna njengamanje. Zoqhamuka nabanye semthando. Yabatshela ukuthi kusemina nabantu engisibhana nabo yabo. Laba abanye bebekufuna mina befaka imali engankulu kumnika le yabo. Hayi uyakhuluma ndoda akusho umuntu uyaganywa. Hayi ngophindile wenzani? Ngiyeke. Injaba uyenzela kanjani? Kumele kuphilelane mina ekhaya manje umuntu ngasile. Ayikho leyo nto phindile ayikho leyo nto leyo ayikho leyo. Ngizokwenza